sithi step game la. Hayi sinandaba sidliwe thina. Udliwa sithatha. Hello baby. Lesi right ke sesiqhamuka. Songidonsele side manje. Wena uthanda abafana wena? Alright. Lalela. Asifuni ukuyekisa uNokuthola amakhaya because uzophila ngani. Right? Bare no story sibeke story. Ngakuze esengifuna ukuyichaza kahle. Ne? Angithi nabantwana. Unomama. Angithi abantwana abagcoki. Ngidaba masibhekini. Understand? So bayadla in. Manje if anohamba 3 days ngababoni kuba inkinga. Kuba ngathi amakhadi are wrong. Uhambile no 2.5 yakhe manje. Yabona? Manje uhambile no 2.5 akakhulumi ke kugogo uxoxa ngo 2.5. Lalela. And asithi anika ugogo imali yakhe yonke. Athi afika athi khokho na impuphu impopile because makanje makuba kanjalo na inhlanhla zakhe ziyovuleka. Yebo. You understand? So yena makapopile uthenga impahla zabantwana bakhe kuphela. Oy. Manje uyabheka. Ene beningayazi yonke lento le. Singayazi. Because wena imali yakho mayidla uthenga ukudla endlini. Ngiyathenga. So abantwana ngeke badle ikhavela. Yeah, abantwana ngeke badle impahla. Hayi ukhulumisa namakhathi kahle. That's why size la. That's why size la. Hayi de ngakho. Uyixoxa. Ngikhipheni manje endlini. Akekho lo. Kwambile uwinile wahamba. Hello. Nokthula. Hayibo dewe bakhuluma ngakhona bathona uthi kumama akho. Dewe bakhuluma ngakhona into ezimbi ozishilo wena kumama akho hayi cha. Ayifana lento engitshele yona. Hayi wena bathi ukuphi wena kathi manje Chomi? Hayi phela bathona udelela umama akho kabuhlungu abo bobhuti mabafika la. Uzolala ungadlanga usebenza every day. Akumntwana ngapha umntwana kana makimbi mari uyasebenza uyikhiphile imali wathi nayi imali umntwana marakanawo. Sekumele sika amashonisa manje. Angitshela uthi isalary yendoda kuma ubhekile yonke uspend emalini. Yo, ngifuna ukuyisho. Ayike kunomahlelo yamfana kibo uyanginyanya. Boma 200 boma 100 ma 50,000 malini. Oh, ilingi yo. Uyishaye yonke sana. Onke ngelanga eliwani. Mina ngathi indoda yami yadliwa imoto ngenxa yamakhathi. Uqinisile kathi Mina ngitshela manga mina ngibuye entweni ezinkulu ezingaka ngenxa yamakhathi. So vele I'm a drug addict yamakhathi. Imali babami noma ashoni babami ngayithola imali babami mara ngiyazi ngayenzani just because ngikembula. Ngayikembula ngayidlalisa ngakhulisa abanye abafazi ukuthi babe nezinto mina ngathi. Anginane room engilikhomba ngithi ngazakhela iroom ekhaya nalestina ngemali babami anginanex. Into ozoyithola nje uyaluza. Uzojabula once khali kaningi. Phela amakhathi awana into enhle. Mara wakafiki kule nto lokuthi ngidisrespect umzali wami. Yeah, at least siyabona. Yes. So isifiso sakho in. What do you wish? Umsebenzi khulisa abantwana bami. Don't you think ukuthi khona into something yenzakala empilweni yakho eyenza ukuthi ufune ube nale addiction? Kanjani? Angazi mhlambe khona ifana nokuthi ubhema ama drugs uye rehab. So ikhona i-rehab ngisho yokuthi bayokutshela ukuthi kubaluleke ngani ku-wrong ukuthi udlala amakhathi. So kuyithi emqondweni wethu thina si-addicted asikaboni ukuthi why ku-wrong ukuthi amakhathi siwadlale. Uyayibona uma uyi-one uthi eshiyazini. Especially uma udliwe. Yes, ungakhona ukulala ebusuku cabanga. Endlini uthika abantwana ukhona ikhuluma nabantwana. Yes, hayi ngoba uyathanda. Okay, pendula umfake la speaker session.